ababukeli be-Social TV emakhaya. Babukela emakhaya. Sesiphinde saqhamuka ilanga lishona. Soba sasinithembisile ukuthi makukhona induku entshe esiyigayile sizovela la emsakazweni ewindini sisho ukuthi hayi nako ngisho sigayile. Namhlanje siniphathele induku enhle kakhulu. Nazi lezi nduku lezi. Sihlukahlukene. Induku yokulwa le. Kulabo abasebenza endaweni engaphephile. Uthola ukuthi mabenza iphutha kuba nokuphakama izandla bashawa njengalabo abasebenza emarenki. Ilabo abagade ema-night club. Laba abasebenzele emathaveni. Ilabo abasebenza nje endaweni ezinengcuphe ukuthi isandla siba nokuphakama njalo. Babe nokushawa noma bona babe nencindezi ukuthi bashaye umuntu osuke enza iphutha. Siphethe la induku efakwe ibhandini. Siyakwazi ukuyenza ibhandi, siyakwazi ukuthi sikwenzele incwebe encane siyifake la siyifihle ngewashi ukuthi ingakwazi ukubonakala le ncwebe. Incwebe iyakwazi ukuthi ikuvikele ukuthi umuntu umethuthi uyakushaya uyagadla ngempama ublock kuwena lo. Uyakwazi futhi ukuthi wena okencindezini ukuthi la ugade khona mhlambe ugada i-night club noma indawo yokumnandi khona babuye baphume esandleni baphakamisa izandla kuqala ufuna ukuthi nje ukuthi umthinte kancane aye phansi. Iyalekelela kakhulu lapho noma kuthiwa umthenje kancane esifubeni uye ngathi uphushwe imoto phansi. Iyona ke induku kade siyakha la ababukeli bebayicela le bhande bathi balidinga nalabo abadlala lo mdlalo wenduku emakhaya. Ithi manibhekene nensizwa kwanje qoka kancane ehaweni sho ukuthi uvalile kwashayeka nje ihawu kuba isicime ngathi ushayiswe itruck aye phansi. Yona le induku babukeli. Induku kade isishikilisa kakhulu la. Umsila wayengungumbane kade singawutholi. Yazi ngumbane le nyamazana lokunameva emzimbeni uthi uyasondela bona kuvula ameva le nduku le ithaka bese kufakwe lo msile ngumbane. Kufakwe namafutha enyoka. Inyoka noma yipi kuhlobo lenyoka kufunika nje amafutha kufakwe lo skid. Yakwazi uskid lokho kubika phansi kubaleka. Kufakwe nale nduku abathi usuka sambe. Usuka sambe ke induku esetshenziswa kakhulu abathakathi. Yokubulala nje ukuphuphula umuntu ukuzwa kuthiwa suka sambe. Suka sambe sokukhushulwa lapho. Ubulawe ivame ukusetshenziswa abathakathi ke leyo nduku ke bayifake nodabula amafu nezinye induku engesazisho. Kodwa thina sifake yona la senza ukuthi animekubamba onile lapha e-night club noma kubamba kusukuma isihambe nawe akuphushe usheka lapho ontongeni usukume ngestim nawe wethu ukuthi lo muntu omncane kangawa angifukula ngestim esinje. Sigangise kanjalo ke le nduku. Ilola ibhandi siniphathele lona babukeli. Le nto ayigcatshwa uyifaka nje. Ufaka ukufihle ngewashi mawuthanda uyakwazi ukuyenza incweba. Incweba nayo uyifake uyifihle uyifakele ngapha mawufuna ingabonakala. Kuba wena ukuthi ufuna sikwenzele kanjani. Bese sowufikele esikolweni uthi hayi le nto uyayidinga indawo osebenzela kuyona. Kuneziqhwaga ezivele nje zibukise ngawe zibe nokushaya uthi uyakhuluma ubonisana nazo ufike seziphakamisa isandla. Iyakwazi ukulekelela lapho. Bantu befika bephakamisa imimoya uvika washaya la kule sandla ublock engaso wamchiliza uyaphansi kuya yena phansi lo kade kahle. Iyona into esiyithanda kakhulu kule nduku. Okunye babukeli sithi basikusho especially siqhubeka kahle kakhulu. Nenduku le gilizimanga ibhodlela lela balimemeza ubusuku nemini naye liqhubeka kahle kakhulu. Ngibona ukuthi babuye basilimaze afika umuntu afuna inani eliningi ubona ukuthi hayi le nani leli usenza ngokuhlakanipha usefuna ukuwina ngakubo usefuna ukuthi ayothengisa kodwa ke sikukhuzile lokho. Siya sibakhuze. Ngoba nje sigcina sesiba nezinkinga kunenduku ezimfihlo lapha efakwa kule nduku. Eyikhubalo eliyimfihlo kuyiyona nezibathi le nduku le ukuthi ukhuluma nomuntu kubiyona emshaya izibathi ukuthi nje akulalele avume yonke into le nduku le kuthiwa umbesane igama lawo ziyazi inyanga ezwazi umuthi kunenduku ekuthiwa umbesane ayitholakala leyo nduku kumila kube impande elulekile jijeke ngazuthi umabophe. Iyona induku ekisinika inkinga nalezi ezinye inyamazana ezingena kuyona. La amanye amakhubala atholakala kalula lezi ezinye into ezahlukahlukene. Lona ikhubala elihlukumeza kakhulu mase kuthiwa
le nduku iphelile. Kodwa manje induku isakhona nezinye izinduku ezahlukahlukene ababukeli abazi-odayo zisahamba kahle kakhulu, konke kusabanjiswene kahle. Ingolaka sithi asikubeke babukeli ukuthi nikwazi lokukhuluma lo. Kabanye bathi le nduku ukathi ukhuluma nomuntu esifazane, avela umuntu esifazane avela agcwala inyembezi emehlweni akhale. Sithe kulento ngikhona wethi abebecelile ukuthi bacela amabhodlela ke siwagangise kanjalo. Kunenduku ekuthiwa umkhalelwa, yona sasiyifakile sayigangisa. Leyo nduku leyo besivama ukuyenzela labantu abanamabandla laba bayabafundisa, lefaka umkhalelo ukuthi athi meshumayela lapha avela akhala amakhono. Yona besinayo ukuthi sikhuphule siyifake lapha emabhodleleni. Lo muntu esifazane mokukhuluma uphambi kwakhe avela afike nosiza akhala. Abanye beba nokuthuka ukuthi hey kanti njani le nto omkhulu, lo muntu ngikhuluma naye la wavuma yonke into kodwa uvele wakhala. Umuthi ke uyagangisa, umuthi ke phakathi kwale khanya basike sikhuluma ukuthi hayi induku oyigaya uyayigangisa ngendlela ehlukahlukene. Kuya ngawo ukuthi lo wakuthwasisa le gayini wakuthwasisa kanjani. Babukeli ke emakhaya ke izona ke induku eziniphathele zona ke njengoba sasinithembisile ukuthi sohlala siqhamuke sivele. Inombolo nje nizoyibona igijima le screening. Okunye sifisa ukubaxwayisa ngalababukeli, uFacebook asinawo, usebenzisa uFacebook thina la ekhaya sibhizi kakhulu. Njengoba nibona sishuthelana kule igumbi leli sigodlweni kumahlakahlaka kakhulu, besibhizi kakhulu kusona isikole. Ngawo sithi asize kuleli igumbi leli soshuthela kulo. Lezi ezinye izinto o-TikTok sibaningi kakhulu kuzo. Into esibhizi ngawo kakhulu iyona esivele kuyona manje YouTube. Bakhona ukujulile ofuna ukukhuluma wenza i-video call. Ngambe njalo ke babukeli.